Izibongo zokhozi FM olimaphikophiko. Isibhabhanyoni esishama phiko phezulu kwegolnetheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile iqhewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zasebhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagida oLady D, lagida oDithi Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethi ogcabale mbathathu manyathela no Kansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakho imbongikazi. Kumnandi kunjalo mlelo Ukhozi FM isikhathi sithi imzuzu 14 emva hora le-11 siyazi ke sesiqalile inyanga yethu isibhude omama inzala abantu ngempela izimbali zesizwe. Namhlanje ke sivakashelwe intokazi eneminyaka 70 ezigqajayo ngobuntombi bayo sisho phela la uNgipheni wakaNccobo. Sawubona Mapholo. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Siyabonga siyajabula ukuba nawe namhlanje. Akusitshele nje qala ubani uNgipheni Ngcobo udabuka phi uzalo ubani uthi nje ukusinika nika. uNgipheni Ngcobo uzalwa ngamafonzi. Yebo. Uyiwele nokhanyisile. Uzalwa usikhukhu ozalwa uyemyemu. Bese ezalwa intombi yenkosi umama wakhe uMamkhize yasembo ezalwa umqolombeni ozalwa ungangezwe. Bese nguba intombi yakwaNccobo uNgipheni unomthebeke ngesikhathi samanje. Yebo. Abathi bafuna ukuyihlonipha ngomsebenzi omuhle wenzile. Ukuhlonipha ngomsebenzi ewenzile. Ungakafiki ke lapho ke ngiyafisa ukuthi ngempela sithi ukuhlala kancane kulolu daba imnandi le ndaba uzalelwe endaweni yasemafunze ngonyaka 1952 kuMandulo 15 uyiwele noKhanyisile. uKhanyisile usashada ngibona ukuthi ubhale kanjalo. Cha kashadanga wadlula. Emhlabeni wayeshadile na? Cha wadlula sizalwa. Lana batho sashada. Kusho bezwanga kahle wadlula nje ngizalwa. Ngakhula ke ngingedwa. Ngikhulela khona kaMafonze. Ngakhulela kona komkhulu. Sakhuliswa ngenhlonipho ke okukhulu ukuthi siziphathe. Yebo ngoba thina kithi usikhulwe ngokuthi omabe yazi ukuthi umuntu umfuna ahlale ngentombi. Awubantu ngazama ukuhlala ngentombi ngahlala ngagana. Okay. Phese ngiganile kwangahamba kahle kumkhwenyane sahlukana. Ngiseyiyona intombi njalo ngisaphilela intombi ngisaphila emntombini. Ngizwile la kubhala ukuthi ke wena umpela wakhuluma umntwana ohloniphayo noyithobile futhi wawunaso isifiso sowenza kahle uthi uyiphathe kahle uqhuquzela nawe ukuthi wawubone ekhaya inhlonipho indlela eyenziwa ngayo. Ngizwile ukuthi uqale ukuhlola usuneminyaka yama-22 okuthe kusuka lapho ngaleso sikhathi banani ngahlolwa inyanga zonke kodwa wayithanda lento wabona ukuthi ayikhona lo mkhosi wokuhlolwa lapha kaMafunze ngathi uhamba kahle. Waqala kuseyiphi inkosi? Ngaqala kuseyinkosi uNdile obebambela unkosi ulanga lakhe. Okay. Kwaze kwabe kugena unkosi kwagena oyebambela umlungisi. Kwagena unkosi uMaviyo oyena osebuza manje. Okay. Sihlolwa nyanga zonke ke siye nakaNongoma. Sahlolwa nyanga zonke ukuthi intombi mayihlolwe nyanga zonke khona izoba novalo. Ngiyakuzwa ukuthiwa ke uthiwa ke wena uthi habe na insizwa yaDlamini usunaminyaka 23 yathi woza ngala awuzongana. Akwase kwenzeka kanjani? Hayi kwaba khona ukuthi ngibone ukuthi asiboni ngasolinye ngase ngishiya. Kahle wena ususemzini noma usesekhaya kwenzeka ngintombi. Usaloku ukuthi nje iqedela imfanelo zonke bese uyikhaningiza asilandele inyawo zonke yonke izigaba zakhona siyilandele. Kanti uzovela la uthi hayi mani imvule iqoke isikhumba semvu impisi le isiqokile semvu sahlukana ke ngamshiya kanjalo. Ubona ngathi manje uyisokanyana ubonani? Waba yisoka kakhulu. Kodwa wena othe mhlambe wahlule ukulinda yini mucabanga?
hayi wahluleka kulinda ngase ngikhetha ukuthi ngiyangibese ngishiye nje ngashiya ngase ngiyihlalela futhi ngacela uNkulunkulu ukuthi akangisize ngaphindi ngihlangana nomuntu wesilisa. Usakhona lapho kulo ndawo nje ngicela singayisheshisi leyo. Into esikwenza ukuthi angeke ngiphinde ingoba ubone usabe indlela ayiphathe ngayo noma ubona athi kungcono kakhulu la ngikhona ekutheni ngizi la ngophela akukho ukuthi wafika la wasenza inetheni kodwa wasuyasenza lesinqumo sibekwe phezukwane lesinqumo sokuthi angisafuni ukuphinde nje umuntu wesilisa ngizwe ngathi sekunane nanongabathandi kwenzekani wava nobafanisa bonke nje kwenzekani kukhona into ayenze engayithandanga engayibona ingithuka mina ntombi ukuthi kuzobonakala ngathi ngihleli into engafanele kanjani awuchaze mama sifuna ukufundisa izingane la sifuna ukufundisa abantu abasha babone njengawe babone ukuthi into enje kanti angigule ekhanda nangu nomama uNgipheni ethi hayi wayibona lento avana wagxuma wawubona nini le angayithandanga bakhona abasayigcinile namanje kodwa sebeyibuza ukuthi ngingene ngingangeni kwenzeka kanjani angisho bazoyeka ngoba kwayeka wena kodwa kuhle ukubafundisa busuze waba inxusa ke manje wathandana nomuntu ongafanele oseshadile kanti mina ngiyintombi ngabona ngifaka inhlamba awusho inhlamba oyithatha angisho kulungile ukuthatha oshadile kodwa awusho inhlamba oyitshethi ngeke angixine lo ngoba uvela unomuntu wakhe ongeyona into esiyibonayo nesiyincomayo ayingeke ngabona ngedelela mina wasibona ukuthi nabanye bazoshadana bazojoyana nabantu abashadile ayingeke ngabona ngidelela ngabona ngibukela phansi ngase nginquma nje ukuthi into ethiwa into esilisa inhliziyo nami kwaphela awu mama uNgipheni kanjalo nje zifa ngamvunye kwaphela nje futhi angimcabangi noma hayi bokahle wena kumnanje la ngikhona kuphi la ukhona le ntombi nje ngihamba umhlanga nje kumnandi uyabona ukhulumisa wenxusa ke manje khulumisa wenxusa ukuthi la ngikhona ikuphi la ukhona umuntu ababiza babize phela ungayifiki ungayimbathisi lezinto sibeke nje bazinjani entombi nje njengangihlolwa nje ngizibona ngiphelele nje awuyona inhlobo ethi ngicela ukuthi ngihlole ongangami noma inganyana nje maye izizokuhlola kunalo ongangalo umntwana ophambi kwami nje methi anti awungilalele ngiye ngithi anginankinga nazo anginankinga nje ngilale nakashumi nje mawathi lala ngakunankinga nje uyabekwa na ichashazela imhlophe esiphongwe yebo hayi kahle wena inhle lento yazinhle kakhulu kodwa ke ngibheke lana bakhona phela bangakholwa ukuthi hayibo iminyaka sithi 10 2 3 4 ngibala ngamashumi ngithi ngibala kahle 5 6 7 isikhombisa sibe nothunga phezulu uyibona ukuthi nomzimba omhle kanjani ngiyabonga Nkosi yami kusho ukuthi iqiniso lesingempela umuntu oyiphethe kahle nomzimba uyabonga usele kuthunga phezulu ka70 yebo ngizohlanganisa ngomhlaka 15 August kahle wena kubazali bakho abasekho bonke senginobhuti nje amadodana umuthi obhuti amadodana ngizwe amadodana esenginawo amadodana kababa azalwa ubaba okay abazalwa ubhuti abazalwa obhuti babo yebo abafutha ngisenabo usisi wami uhambe ngesonto elidlule besesele nayo sobabili bakithi hambe ngolosibili bekhweza ngeweekend bantu beni besensela niba ngake ekhaya besesele sobabili nje kodwa eshadileke neshadile kalatha sasu9 isifisi nama manje menixoxa kekho kini noma udadewenu noma ubaba noma bani oyithi hawo hamba phela ntokazi sengaze ngihambe emhlabeni ngingazange ngithi kiki akekho bekufakela ingcindezi bebesho bethi angishadi kusho bani uthini amadodana obhuti ubusuthini wena ngidawu ngeke ngiyehlupheke ngibheki ngithi ngeke ngiza ngiyosizini mina la ubuxake ube nenkinga ubona bani osesizini usikhulume kanje isuke ngahlala nezingane lezi engizigadile zibuye zingixoxele ezixakekile zidawe aveshisa ngisabeke manje ngene kuJuly July awuligwala qo makwembeswa ke kushada lezingane zibakwembesa nawe akungubo zingaphezulu kwami kahle wena nazi intombi ekhishwa isithebe zidla isifuba omama badla isifuba intombi wena ungena kusiphi isithebe sentombi hayi wena sentombi angilokothi nje ngiqavule ngale angeke masikhishela isithebe ekhaya bayazi sentombi lezi isaba phezukelelesi kahle wena uyababona nje beya lapha kuNdlunkulu kwisivivana uthi mina ngiyilapho ngilinde mina enyokeni uNdlunkulu mamchiza ulinde yena bahambe bayeka la kuNdlunkulu mhlawumbe ithambani bomama kwisivivana mina sohlangana emhlangeni yebo uyibeka kahle kabi uyabona ke kuthiwa ke futhi naka yosikhuluma
asikhulume manje umkhosi kaNomkhubulwane. Yebo. Ngiyakhumbula ngiye lapha nomagugu ngekhathi ethile ngihambe nabo. Manje kuthiwa nawe uyinxusa lomkhosi kaNomkhubulwane. Awusichazele waqala wathi hayi madoda sondelana eduze wabona ukuthi asihambeni kwenziwani kuNomkhubulwane. La ngaqala khona ngaqala eBhulu uyakhona. Ikhona impela konomagugu. Sasinawe futhi wangifaka. Uyakhumbula? uNgipheni Ngcobo wakwamkhulumisa. Yebo ngilapha noMkhubulwane. Ngakwazela lapho sasike entabeni. Intaba noMkhubulwane. Kumakhazi eBhulu. Uyakhumbula? Yebo. Hayi mhlobo wami uyazi ukhumbula. Wasuyabuka wayithanda lento. Ngayithanda lento. Yeah. Ngathi ngifika ngathi ngoba vesi lomkhosi siyawenza ekhaya. Yebo, yabona izinto enhle. Ngaya inkosi ngacela, unkosi wangivumela, kwaqoqa isizwe satshelwa. Kwavunyelwana kwakhulunywa nomama ukuthi cha besiyenza lento mangabe kunomshado noma mhlawumbe umuntu ezoba nomemulo. Yebo. Manje sesiyenza inyanga zonke isiko elihle lombutshano omuhle lenyanga zonke ngobuntombi mangabe izokwemula siqala khona so ifake emgonqweni. Okay. Iphinde intombi mayizoshada angeke izihambe yoshada ingabheki ukuthi i-right yini. Yebo. Mayingase right hayi uyahlehla lo kaNccobo umntwana. Ukhona umama oyena ophethe intombi ehlolwayo lapha eGoli heka mayimayi uJabu ujikelele. Ngiyizwe khuluma indaba ukuthi kuba nomhlwehlo intombi umbathayo nomkhonto kuba njani kuthiwa. Kuba mnandi kodwa mangabe ngingasalungile umhlohlo uyazi uJabu uhlalesho ngakholwa uyahlephuka. Hayi wena bese nithini hayi phela ngazi ukuthi basuke behlole kanjani akaze ngenzekele mina ngoba mina abafaka inoni ngaphansi. Cha ke ngiyaliphika ke lo. Uyalibo ayikho into enjalo. Ngiyaliphika kodwa iDisprin ngiyalivuma. Yenzani iDisprin? Ziyalifaka phela ingane zibona kuba mhlophe. Mali ngakabili malibila selixaba. Yeah. Bese itshela ukuthi yena ikhavile. Manje lo wethu umama ke akahluphi vesa thatha ithish akusuke. uNgipheni? Cha uma okhona umama obaphela osiphethe ngiyahlolwa phela mina nawe konje awukho ngaphansi kuwena ohlolayo angihloli mina ngomphathi wayo yebo wenze njani umama wena umama uvesa tithishi abese eyisusa lento asuka amagweni njani ke makunje si kwenye indawo la sasikhona bathi bahlola umama kwaqatha ke Disprin la vese lanqashela ephindfeni la mama ilanga bona khonto ingane ziyalisebenzisa iDisprin kanti ibandla alisiza indawo nje baba mase niphuma senitshela umzali wakhe sekwenzeka nje noma ubona lo bengenayo into emhlophe esiphongweni kwenzeka kanjani akagcotshwa nje enhlophe akagcotshwa kubona ukuthi ezinye ingane sinamabale mina ke ngiye ngime phambi kwamami mina ngibagcoba abantwana ngoba utehlola la ngangibuka ubuso bakhe meke wabuka wayesethuka ngibuka ubuso bakhe ukuthi kanjani bese ngibheka yena ukuthi uzothini ngenhlanhla ke sinomama abaneqiniso lapha kuthini hayi abashoni ngala nangala balibeka linjalo nje ukuthi cha ngana ufani nabanye noma ingane enduna noma ngabe yakwethu awubuyele eceleni usebuyele ecela inzima lento uyabona ke sobuya sixoxe naye hawu bakithi nimsiza nimlahli kodwa cha simlahle siye simxoxe naye kuphela ngeke sahamba nathi amabhasi azodunusa nje wabhekile ube yapi nebhasi engahloliwe sihlola thina kuwe emhlangeni yebo ngoba emhlangeni akuhlola umhlanga uyagoba noma ugobi yebo uyavutha noma uvutha omunye uhlekezeke phakathi Sisahleli naye ke la uNgipheni Ngcobo intokazi impela ehlolwayo seneminyaka eyamashumi ayisikhombisa 70 years njengamanje ezigcinile ubuntombi bakhe kanti uyezwa neqhaza libambile emphakathini wasemafunze ukuthi likhulu kakhulu besakhuluma indaba ethinta umkhosi oNomkhubulwane nokuhlolwa kwezintombi nanokuthi kwenzeka kanjani kanti ke kukhona ngisho nanomemulo ngithi kuyahlangana konke la kuhluka kanjani kancane okamemulo noNomkhubulwane umemulo usuku ohlatshelwe imbuzi ekhazo omhlonyane uzobika ukuthi uyahlonyaniswa bese kulandela inkomo ngolosihlanu ihlatshwe lenkomo kusikwe insonyama ebusuku yentombi zibongela amasokazo nabakhwenyana bese kuyasekuseni kuyavukwa kiwe emfuleni sekwehliwa kiwe emfuleni kuyogezwa sesolandeliselwa inyama omhlobulo esodlela khona sesiyakhushulwa sesilandwa yinsizwa sesiyakhuphuka siye ekhaya sekufika kuthelwa inyongo sekuphunyelwa esigcawini sekuyasinwa usumbe nalomhlwehlo
Ngiyeza ukuthi senimhlolile khona apha nathola ukuthi useyintombi nto. Makhona ungakuboni kahle umama engakuboni kahle obahlolayo kuba khona abanye abazongena nabo benza ubufakazi kwenze kanjani? Baba khona. Yeah, benze njani? Bahlole nabo bambheke umntwana. Mhlambe bangaki? Kuya ngokuthi omama bangaka abakhona abafundisa ukuhlolwa. Oh, kube bona abahlolayo. Abambhekayo. Ngiyabona. Hayi kulungile ke kubaleke kakhulu engikubona manje ukuthi wena bathe endaweni bazokuhlonipha. Kuzobe kwenzekalani na? Kuzobe kunomkhosi wenkosazane. Yeah. Esizoqala ngawo. Yebo. Sikhuphuke solanda unkosi sibuye nonkosi kusinwa isigcawu senkosazane. Mase sesiniwe isigcawu senkosazane sekuyabuya ke segenwa ngalana ke uhlelweni lokungihlonipha ke. Ngiyangibona kusinwa impela kodwa into engiyibona kahle methu uyamemezo kandaba akusinwa kakhulu akuphanyiswa kakhulu imlenze uyamemezo kandaba inkosi inkosi wathi uyamemezo kandaba inkosi inkosi waze wayinkosi ohlanga duwe inkosi amakhosi madoda ekwavuka usinga kuwena selihlushwa izwi ngoba seliyabhola oyeke konje vele izwi yebo sihambile nambe ngicondela kahle njenge marriage nje kanti iyafuneka phela itena lapha nalapha uyabona nebhesi iyafuneka lapha nalapha uyabona ke indaba ebengifisa ukuyibuza futhi iyo leyo ukuthi uma senisuka nje wangibuka nje isikhumba sakho sihle nezinwele zakho ziqinile wava nathi nje inwele ufuna nanokuyithambisa ufuna zibe njengoba zinje ngisaba ngishimsila leyamashi njengoba ngizogena ehlonishweni nje ngicela iwulu ukuthi bangenze ngewulu nje ngibe muhle uyayisaba imsila yamashi ama weave lawa nama extension ngingasha ngiphele nomloja lokhu konke nenzipho yonke nenkophe yebo saba ka ebusweni ke ebusweni ngikhatha nje okulula nyana okulula nje okulula ngizothini uhlobana nokudla oluthandayo khona ukudla uthi ayicha lokho noma hayi ngoba impilo iyavuma kuyangena konke ngithanda uphuthu ngithanda uphuthu nekabishi kakhulu empela ngoba inyama ngiyayidla kodwa iyangicika ngiyidla ngoba ngwakaNccobo ngiyayithanda siyayithanda inyama kaNccobo kodwa isingikhathazile phuthu nekabishi nesijingi sokungibekele kahle ke lapho uma kwenzeka bekushiya nengane kuthiwa usikadele naye ingane dadewethu kuba njani ufunda khona lapho ingane ngiyayigada kodwa khona inkinga ke department engihlulekayo kuyona yipi lo department mayisi toilet la ngikwazi ukuyiphipha yini kwenzeka kanjani ngifunda ukufunda nje ngiyasaba ngiyasaba ke lapho ngithi mase kwenzeka lokho ngithathani ngani mawakhe akithi bakhosi isikhathi bathi ngani misikhala kakhulu ngisho noma ungenalo ubisi uyayikhohlisa ngebele wena afuni kuwe lamabela hayi ngeke leli lami liqine empo ake ngikukhombisa awuthi mbo bhekani lenini angeke nje lithintwe ingane ngalenga khona lingalenga ngoba noblanga ngawufaka kanye ngangidayisa ngabona abakhosikazi zenza ngathatha ngafaka bakhipha imali ngibona engathi benza kahle bakhipha kamnandi ebeleni wangithambisa amabela amethe nje brawo anginawo ngisho cold drop nje ngikubuza ngisho esitolo ukuthi imali ngiyawusaba thambisa amabele so ngeke ngani uyithulise ebele kuthiwa uthi umkhohlisa ma ngiyayishushuzela nje ngihlabelelele iyozilala siyabonga yazi sikhuluma nomama uNgipheni Ngcobo Nkosi yami nanga umuntu esiqhenya ngaye manje kuthiwa khona ukuhlonishwa kuzobe kwenzeka ngiyezwa kuthiwa nemvunulo usuyibekile usho njalo la isihlobo sakho uthi imvunulo usuyibekile obuyibekele lempela sonto kwenzekani ngobe kunyakaza ufuthu kuphi kushikisha lona ufuthu ngobe nyakaza ufuthu udansa unwabo ngobe kushikisha ufuthu intombi yobe lapha na lobe libhubha ngoba angithanga mangiphatha intombi zangakithi ngaphatha zangakithi kuphela yebo ngiphethe nje izwe lonke mhlambe zingaki nje
Awu amakhulu mhlapa amane wakhala omunye umntwana sicela uxhaso wathi hayi kusho uduhlula nesilo ngathi mina ofika uzobuka awubakithi manje ngihlushwa into eyodwa ke ngoba abafana abafundisekile waqala enye indaba yini bafike bazothi mbo bengavunule sebefaka amakapisana belwe bebuka intombi ke ngibabone nami sebeyiqongo lolo behambe beyibuka lemgaqweni bagqoke kangconyana ngabe kungcono kanjani ngihlezi ncenga ngithi ngiyacela insizwa singisize singilekelele kanjani azingifundise labafana kuyalunga kodwa angingafundisi mina intombi bese kuthi egcineni intombi zithola abantu abangafundisekile ngoba ngiyakhumbula isilo samabandla namanje sikhona isilo kuzohamba kuye mhlambe lapha kumkhosi woselwa zihambe ziyofunda na manje bona basuke bezothiwa bayobamba inkunzi ngezandla hayi kanti ukusho ukuthi insizwa hayi wonke umuntu yilabo abakwazi ukubamba ngezandla ngithi hayi kulungile sobuya kuwena khona manje mlaleli indaba ingomkhosi omuhle ozobuwenziwa ake sizwe la uThuphetheni la Siyabingelela mamkhoza nomama layo aze ngakhuthazeka nami njenganentombi esakhula ngizizwa nje nami ngifika kulominyaka akuyona manje usisi yethemba nje uba akumina ngedwa oziqhenyayo ngobuntombi bakhe unolubabalo ngubane yabona ngiyabonga uyazi ukuthi kwakhona bathi umpume masikani uthi hayibo shuthi uyozadlule mhlambe loke nje abakhona kusho bayitshela khona kuzokwenzeka usakulindile hayi akukho senkoze ngidlule nje emhlabeni ngilesi simo engikusona yebo ngoba ngiyabuthanda ngiphila nabo ngaphakathi umntombi angizenzisi ngabo awubantu futhi ngendlela engiphila ngabo nasekhaya bangisupport bona ubhuti laba noma koti no nje nesizwe siyangisupporta kusho ukuthi mase kulotsholwa lana wena wembeswa wena ngoba omama bembeswayo ekhaya makuyisebaleni ngiyanikwa inkosazana mafungwase ndio yabona mafungwase lingena impela ligama makugwana nami nginawo mafungwase wasekhaya naye ke la eMlazi yena uthi amashuma wathi ma nanga eMlazi kwaphila ayizigcwele eMlazi intombi shango 8 zikhona ubheke kuona manje sebala iminyaka nemibalo impela sihlangana nazo emhlangeni zikhona hayibo isho ivangeli lenu liyangena ngempela ungezwe abantu bekhuluma nje bethi azikho intombi emalokishini bakhuluma manga nje ukuzigcina ngaphakathi kumuntu ngiyakuzwa manje kungaphakathi kumuntu ngoba uwenza into engasile kukuwena futhi yebo uzenzela wena ukuzigcina uzenzela wena nenhlonipho uzenzela wena nokuziphatha uzenzela wena mina ngasekhaya ngisho ngiqhamuka amadoda agoqa izigqoko awubantu afoqonge ngize ngibe namahloni awubantu athi umuntu unkosazana wena wakomkhulu ngizifune ukuthi komina bani Nkosi yami ngoba nje ukuhlonipha kubonakala umuntu mehamba engahamba uyashibileka ake ngifunde la eTwitter nizosho ke nina ke nobabili ukuthi ngithini umxolisi kwazangu bobuthelezi uthi awu 70 years intombi into hayi ake ngihlale eduze omsakazo yena ke umuntu lo okufanele anikwe igunya lokuhlola nelokululeka izintombi ukuziphatha uthi ubuhle bakho lobo ngoba yena yinto ayazi kahle nezimadlulile kuzona zokuvivinya wazinqoba uyazazi usho njalo impela uthi hayi khona usuhambe kakhulu futhi ukhuluma ngento yaziyo uthi uphilani ke umafuze uyazigqaja ngoba yena ayi ngiyamvuma inkosi yamatshitshi ngicela ungibuzele mamkhoza ukuthi unezisheli ezingaki bafake isithombe sakho la nasi kwakuyinqwaba izesheli yebo ngayiphikisa njengoba ngithi nganquma noJesu wami yebo wangivumela angizosho ukuthi uJesu uNkulunkulu wangisiza ngoba mina ukuqonda kwami ukuthi ngize ngifike kuleli zinga ngingalingeki angikaze ngilingeke Nkosi yami siyabonga uyazi ukuthini Sandile Manyoni usuyezwa ke nje ukuthi hayibo hey kwazi ngakakholeka kunjengoba nje besho Sandile ayisizwe kunosihlelo Ngiyabingelela mamdudo okhosini uma wethu loyo ukhuluma noNothando wakambambo njengokuhlala ngise Johannesburg
ngiyajabula kakhulu kumuzwa okhosini. Usiphethe kahle, umphathi wethu, uthini uyikona konke. Siyabonga kakhulu. Uyayiqhenya ngomntombi bakhe, usiyasiqhugquzela kakhulu nathi ukuthi siyiqhenye. Siyajabula ngo-anti uNgipheni, siyamthanda kakhulu, sobe sikhona nasemcimbini wakhe. Awubantu bazobe bekhona besuka le njobe eshethe egoli nje. Hayi kulungile ake sizwe. Jade ngisho ngithi angiphethe mina amafunzelo. Yebo nabe besho besuka egoli. Methu uma wethu lo ukhuluma iqiniso. Kuthiwa ke ngasube khona ngisho isakhiwo singaqanjwa ngawe negama lakho lishintshe libe negama ngabudokotela. Ngiyabuza nje ukuthiwani abakakutsheli bakufihlela. Asangifihle. Nami ngiyayibuzela ngoba ngiyengizwe kwenziwa njalo makusuke kiwe endaweni. Sho sesozwa ke masubuthi yikuphi okwenzekile kulo kade ngikubala. Khona ogodo kuzokwenzeka. Hayi ke sesiqala unyaka abantu besifazana uthini nje kubona. Ngiyabaqhuquzela ukuthi abaziphathe kahle. Uyigugu mangabe ushada uyintombi emzini. Uyinto engapheli nje ngaso sonke isikhathi uhlezi umuntu ethi nginomngami. Yebo. Akasho ukuthi ngathola. Yebo. Uthi nginomngani engashada naye ubani. Awubantu. Unegama. Ngiyakuzwa. Noma uthola abantwana uzokwazi na ukubaluleka nje ngendlela. Ngoba awuyitholelanga esihlahleni. Ngiyakuzwa. Uyitholele endlini ngemvumo. Seyitetelwe ithina sithi cha hamba ntombi yogana. Yebo. Uziphathe kahle emzini ubuhloniphile entombini nasebukhosini uhloniphe. Kuyenzekani kwesinye isikhathi ubone ube nezinselelo zokuthi ufaka lesifundo khona abafaka esinye uthi uyadlula uzwe izinkulumo ezibutshekile engazi ukukhona mhlawumbe ngoba phela abantu abafana abayenganqanye bagcwele bathini mhlawumbe kwenze njani makukuhle akuxoxwa ngisho emakhumbini ngisho emabhasini make kwakubi kuthube lapho ngipheni ube lapho ngipheni ingamitha konje yakhe enomthetho ongaka ngixake ukuthi ngilala nasesendlini ngihamba nazo esikoleni iningane kanti phela manje masikhulunywa kanje sihlala emakubo ngihlala kithi usuyabona vele into enhle abanye abantu kodwa nginenkani unenkani selesele wema ngabe kade ngayeka usho kanje hawe imlomolomo ngabe kade ngayeka omama kakhulukazi hayi abayifuni into yinkubo mama abayifuni into enhle yini ngoba ngiyamala phela ibona ufana babambisene nawe umama mengabe kunakele umama ukabe nenkinga ezeli ingane mhlambe ezinhlanu noma ngabe ezintathu yebo make kone odwa ufuna leyo nile kwenziwa yini usuke ethi ufuna ukuyangasi uyagqiba uyafihla ihlazo yebo besethi kulezi ezinye kefana nje ngoba nangu nosibani mithile hlalani nani afisa ngathi zonke ingafana babaliwe bandla abankosikazi ukuthi noma ingane emayoni la ithatha ibuyisele eceleni athi mntanami wena wabonile awukho umqombo qhubekani batabami yebo ningakhubazeki ningabe sekukhubazeki yebo ngoba ukukhubaza ingane ukuthi into adinga ayifisi bese kuthi ngwase kona omunye bese uthi ingane egene lapho unephutha ekuhle ngoba bayezo mama basiyatshelana phela sesitshelana amaqiniso unephutha futhi lento iyavalelana ngale kwelizayo usho kanje ma uvuna ingane kuyavalelana yikho kuthiwa ingane yokuluma indlebe yes iyothi sifithi mawusondelela iqavuna indlebe yebo kufuneka mawululeka ingane uyiluleke ngeqiniso njenga ngiyiluleka njengoba bethi ngibaphethe kahle nje lo mntwana ukhuluma iqiniso ngoba akushintshi awubani okumele bafike ngomgqibelo noma ubani uvunule unjani noma cha kuba abantu abaziwayo konkosi ukuthi bayeza abaqhamuka amafunzi nabamenywe uwe kuhamba kanjani kuzumhlaba wonke nje kahle wena kudilika igoli kudilika yonke indawo ko Beckville ko Mausi yonke indawo konke nje ko Mpangeni bayesa akuhlolwa umuntu elanga kuyagidwa nje kuyakhulunywa kuyahlolwa kwenziwana kuyahlolwa akulalo kuyahlolwa futhi ke nginamehlo abukhali ngiyangazi ke ngoba namhlanje ngathi ngizobe ngimikami ngisicukthwane nami hayi ngiyagijima nasemgaqweni ngiyibheka ukuthi unalo eniqashazi buka ngoba ufake ibuko mali ingekho nje ngiyahlunga awufake ibuko cha uhlala amehlo akho nje 2 eyes ushaya amehlo nje asengwevu esekhombisa ukuthi sengimdala kodwa ushaye nga 4 eyes ngoba kusho ukuthi uyayidla izidlo ukudla okahle uziphethe kahle konke lokho hamsana nokuthi impilo yakho uyiphathe kanjani ngihlonishwa ibona laba ngihamba nabo bhodi bayangibosisa uthini wena
akukho engakudla Awu siyabonga Nkosi yami. ngisho abantu bendawo bangihlonipha bangithandela okuhle nje Awubaki. ngoba ngakithi mongafika nje kusukela nje mhlambe koinqama ubuzo uthi ilaphi la ku ngisacela ungiyalele kuboka ngipheni ngisho ingane engake yazi Isilomo sendawo yenxusa labo bayaziqhenya ngabo. abekho nje abangezi ngiyamema namanje ngithi nje awudilike wonke umhlaba ukuzongibongisa esimangalisweni Ngasekhaya kini kuzobe kukhona enkundleni yemidlalo noma ekhaya igcekeni kuzobe kuphi? kuzobe kusesikoleni elanga lakhe Esikoleni elanga la. Yebo abafisa ukuza basho uthi ibhasi noma cha nobonabo sebefikile bayazi kwenziwa njani sekunomthetho wakhona ukhona omama awutshela abo mama kuthiwa onolihle noma wono kuthiwani igama labo onomehlo bengifuna ukulazi kahle seliqhamuka kumuntu obazi onomehlo ngoba bayabheka bazobe bekhona ke na kuzobe gcwele nje abekho ngisho nomagugu bayeza hayibo bonke nonomusa bayeza awubantu kuzobe gcwele nje kuzobe gcwele futhi simukela wonke umuntu ngisho kompendle ngisho laphi kobhulwa laphi siyabamukela hayi siyabonga kakhulu siyabona nala kunezithombe zakho ezinhle abayithola khona la enkundleni zokuxhumana kwezinye indawo uvunula uconsa hayi ke sibonga kakhulu ba nawe ke uvunula nje ngiyakuthanda kakhulu futhi ubade ngiyazile kahle bengizovunula nje manje silo sesikhala ngalabo abafaka isikhumba yebo wasithandi phezulu kwemvunulo uthi ukukhuluma lo ndaba oba isilo samabandla nabasendlukulu babehlale bekhala ukuthi uvunula kanjani bese ufaka isikhumba siyababona ngisho beshada ingane zethu sebeze bafake ngisho imqhele beshada noma qoka amajazi awusichaze kancane akuwona umthetho isikhumba esabantu besilisa esamakhosi akusona isikhumba sokuthi siqokwe thina abantu besifazane kwathi nabantu besifazane sibuyise kwezinye indawo nomqhele lo ufakwa abantu besilisa ekhanda sakhuzwa kakhulu emhlangeni ngiyakuzwa mina mayifika ingane ke emcimbini wami ifakile lo angihluphi ngiqonda kuyona ngikhumule ngoba phela kumthetho esawutshelwa nathi la siphethwe khona badla ingane zethu sezithi ziba zinhle kukuhle ziqhenya ukuthi ziqhamukapi ngingubani ngingumzulu noma ngiyini ubona ukuthi abantu kakhulukazi omama yilabo abaye bathi woza ngizokunika imvunulo omshado isuke ekhanda yaphansi yebo laba abadayisayo ibona ufika kuyena utshethu yonke into akunikayo niyo leyo nto mam lokuzani mamkhosi mamdudu ngibe nenkinga kakhulu nayo ingane ezifakiswa into ezingafanele leziphika lezi zasemahlombe zokuhlala yezwa njalo bomama mayi nayo yonke indawo zifakiswa iphini efalelo lifaka masushadile alifuneki entombini siyafunda sonke liyayithuka intombi into yamakhosikazi le buka kasikwazi kwalo nalo njoba ngisho ukuthi mabefaka kahle befaka ibheshu alifuneke ibheshu nesinene akufuneki entombini asikwazi besikufaka nathi manje ngabe intombi yoshada sithi ayifake ibheshu sathi silwa kwenziwa sakuyeka akufuna nje ongcono ufake imbatha bese ufaka kodwa iplate lakho njengenzasi uhlobo uqede uchaye ngebele lakho livele libonakala ukuthi uhamba nebele njani ngoba omunye ngiyengizwa kuthiwa ibele emaselini or something libamnyama liqombe libe nemthambo siyagada ke konke lokho siyafunda bomama yonke indawo nami ngifunde kanye nani siyafunda solungisa lapha nalapha kodwa phela umuntu mezofuna ukuthenga ezoqasha wena kwakho ukumtshela uthi nako ku right uyayithatha lokho hayi ke uyabona nje basibiza ngabe siyabahlukanisela ukuthi lokho ngichazela umuntu ukuthi okushada lokho okumntombi yebo anoke nibe nama workshop nibe nezindawo engathi ngenziwe impela hayi kulungile yami ngiyakhumpela iselo sasithi uma mina ngiqhamuka nje ngiyinsizwa ngifake noma ngiyubayede ngiqoka isicholo nothini sithi hawu athi phone ifakelani phone umqhele sithule sithi du kulungile sibonge kakhulu siyabonga kakhulu hayi ke siyabonga mlaleli lokho FM siyabonga